Hello, hi people. Kuphina ngubhila kufinyelela khona lolu hlelo at this time. Ngibingelele nonke emakhaya. I hope niphile ni right, ni moja, yonke ni right. Ngibingelela umina-ke kumakhaya navisa into ezimnandi, sido mnandi mawuthanda. Ngihamba nobhutilana uPhungalenja. 7 Phungalenja lana eduze kwami sizodiscussa-ke bafowethu ngezinto ezenzakala emhlabeni yabo. So namhlanje we came ukuthi okay sizodiscussa izindlela ongabamba ngazo umuntu wakho ojolayo. Tsela umuntu wesifazane noma wesilisa othandana naye in a relationship ukuthi umbamba kanjani yabo. Uma usumsola ukuthi manje khona ukushaya amanzi umbamba kanje ngenza kanjani ukuthi umbambe ukuthi sikubingelele sikwamukele ohlelweni Phungalenja TV. So how are you? Yabo mfowethu sanibona Phungalenja lokhuluma nje manje odumizwe lonke ngekhanda bona nto leyo. Yeah, sangiqedile. Okay, futhi Phungalenja njengoba nisho ukuthi namhlanje sizodiscuss ukuthi umbamba kanjani umuntu wakho ojolayo. Tsela umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa ne umbamba kanjani ukuthi lezi insolo nazi ukuthi ubusola uyajola ngempela na. Yabona oqala isiqale la. Yabona nje mangathiwa njengamanje mina nasathandana. Umfazi wami kulobolile yonke into nje. Umfazi wami. Ngiyakwazi wena. Ngizoqala nje into ezincane ne. Mangathiwa nje manje sihlala sonke endlini. Into yokuqala mathi uyangena eminyango. I-look yakho ungena endlini. Ngiyazi ukuthi ukanjani. You understand? So mabothu siyajola manje. Kuzohluka ngeke kusafana nayizolo. Ngeke kusafana. Kahle umuntu odliwa uguilty, umuntu odliwa nembeza. Uyabonakala meqhamuka ukuthi lo muntu khona into ayazi, khona into ayenzile. You understand? Uzoqala lapho nje. Makuthi nje manje wena uhlala nomfazi endlini. You understand? Maybe indoda ohlala nomfazi. Umfazi wakho akekho umuntu ohlakaniphe nje umuntu wesifazane. Akekho umuntu futhi odom nje umuntu wesifazane. Akekho umuntu ohlulayo kuyibamba nje umuntu wesifazane. You understand? Umuntu wesifazane mawuthi yajola wena ulele la endlini bebuhlela kusofa ubuka iTV uyangena la umuntu wesifazane eminyango ubuya kuphiko. Iso lakho oqala mawuthi yajola umuntu wesifazane mevula umnyango ekubamba isicaba. Oqala iso lakhe lizobheka wena ebusweni ukuthi wena uyambonani ukuthi khona la asuka khona. You understand? Kanti lokho ukubheka kwakhe ikhona okuzenza ukuthi wena umbone. You understand? Ngizokutshela into eMacananavister. Njengamanje makuwukuthi akukho lutho olwenzekile. Ne? Si right sonke la endlini. Wena awuzazi ukuthi ukanjani. But mina ngiyakwazi ukuthi unjani. Mina ngizazi ukuthi mangingena endlini usuka nginjani. You understand? That is why umuntu makuwuthi uhlona nembeza nokudla guilty. Uma ngena endlini uzama ukukhumbula kambe kumbe nginjani. Kambe mina you understand? Uzama ama-tricks amaqhinga ukuthi you understand? Kanti lokho kufihla lokho yiko kuzenza ukuthi kuvele obala ukuthi khona into ekhona. You understand? Okay. Ngidlule lapho. Makuthi umuntu akusine insolo uzokuthi uyajola. Yeke isikhwele. Yeke isikhwele sihlala kumuntu. Isikhwele samsana nothando. Ngeke ukhwelezele into ongayithandi. Yeke isikhwele zama ukusifihla isikhwele sakho. Vele usiyakujolela lo muntu. Ngisho wathi unesikhwele umuntu ojolayo uyohleze ejola. Nikeze ithuba lonke umuntu ojolayo yodwa into ayidingayo empilweni chance. Yabo mejola nikuthi ejola. Yebo mawuthi mina ngiyajola into engizoyidinga ichance yokuthi ngijole. Yeah. So wena uzozama indlela zokuthi umnikeze ichance, umnikeze zonke indlela zokuthi ukuzumbambe. You understand? Isikhathi samanje kudinga ubufakazi ne umuntu ukuzumbambe unikeze ichance. Unikeze ichance umuntu lese nje manje sihlala sonke ne. Sihlala sonke la endlini uyajola. Ngiyakubona ukuthi no man mfazi wami ushintshile man. Into omele uyenze ukuzumbambe umjola unqandeki. Ukuzumbambe kunikeze chance mtshele yazi mfazi kule nyanga le engizoba busy man. Okay ngiqale la. Njengamanje uyajola ne unensolo. Zindlela zokuba umuntu okujajola. Makuwukuthi wena umfazi wami ngizokwazi ukuthi mina mangena during i6 mami ngifaka into yami kuwe
ngiyazi ukuthi ngifica kanjani makho ungena omunye umuntu onosize omncane noma omkhulu kuzozwakala ukuthi no man la kunaye nje kungekho kanje you understand makho ungena omunye umuntu yini into yami ngikhuluma ngepipi you understand hayi ngihlamba phela yeah de right uzozwa ukuthi njengamanje kukhona umuntu ongenile and imoto engenela enkulu oyincane mawukuthi uhlangabezana le situation vele cha sometime chama mawukuthi uyezwa ukuthi no lo muntu man khona into ayenze chama sometime bese umnikeza ithuba lokuthi aqhubeke yenze leyo nto uzumbambe you understand mawukuthi ufuna ukumphindisela kubo ube nobufakazi obugcwele ukuthi umbambile you understand right musu umnikeza ithuba umnikeza kanjani ithuba uvele umtshele ngeenkinga emsebenzini maybe ngimanager or ngiyasebenza umsebenzi omkhulu so usebenzele eCape Town so usebenzela kuphi kuphi you understand bese udedela imali into ojolayo udinga isikhathi sokuthi ajole nemali you understand ukuthi phela uyazi ukuthi abafazi bayikhipha imali ephakethini afakele isheni afakele i-boyfriend imali upetrol ezelana azolala naye yakho imali uyindoda you understand wena nikeze ithuba umtshele ukwenze lokho nje 3 days izilandelana nsuku ulala emsebenzini umtshele uthi baby umfonele sonke isikhathi uyamfonela you understand baby angizukubuya endlini ngisazoba busy ngisazokwenza lokho nalokho ngisazoyenza endaweni ukuthi etuyeza ukukhala ama-grinder kuyasetshenzwa emsebenzini you understand maybe usiphoyisa usebenza ngabantu uyezwa kunabantu la khona ndikusebusuku ngo-10 uyamfonela bebe ngizoba nzima ngizoba busy mangatholakala ifoni isithanda sami ungakwadi ngizobe ngibhizi ngisemsebenzini kuwo you understand nikeze leyo chance leyo 3 days viki lonke laphela geleqe iviki awubuye endlini ubuya late uyangena early ubuya late uyajwayela bese ngelinye ilanga siyazazi nezikhathi and uhlezi ubuya isikhathi esisodwa make sure ukuthi uza isikhathi esisodwa phuma ngasikhathi esiwa uyamtshela futhi umuzi baby njama ngiyasuka emsebenzini sama ngeke ukujoleni please wena zama uthembeke kube ngathi wena ojolayo understand baby ngicela uhlise umoya ngijola yakhona yazi ucabanga lo nto angikho lapho izwa nje khala ama-grinder koze uyamela kuyasetshenzwa okay ngelinye ilanga angithi amfonela umuntu akhe ngitshela ukuthi baby ngizokufakela imali yazithengani yonke into eshoda lapha endlini yazi ukuthi uthenga ugesi ukhokhela amanzi ukhokhele ngikhokhe rent angizi spoil uzispoile nawe umuntu wami nansi ngiyabona nawe manje bese ngelinye ilanga uye emsebenzini esayithini angifuna uba uye emsebenzini esayithini kunini maybe 10 ebusuku or emini 11 baby namhlanje ngizokuza sitamsana njengenjwayelo ngendaweni ukuthi sibhizi kwenzeka ngizofakela imali please ngicela ukuthi zonke izinto ezifunekala endlini makuwukuthi yabo nje maybe nemoto mama ngithengele imoto faka upetrol hamsi ngane esikoleni kusasa uma uqeda ukufaka leyo mali faka nje 1000 ngamabomu uma uqeda ukufaka leyo mali shaya imoto uzeni suphe nje maybe hour or 2 hours maybe imali ifake ngo-11 or ngo-10 ebusuku nge-night suphe ikhathi thele nga1 buka ngeke ungambambi ngeke ngingene kakhulu ekuthenini umusa umbambile umuntu wakho menzeni akekho umuntu wakho akuplana lokho yani akekho umuntu wakho kufika kanjani na ukuthi kuzokuthola umuntu umbulele umfazi wamthatha yamlobola inkomo ezo-15 ngithengele impahla ngithengele umuzi ngithengele imoto ne uze nengane la ekhaya uyazi kanjalo nasebafazini indoda ithole inezingane zayo ziyahlupheka obhekuma badlala ngayo bamshonsane nale ufike lo muntu maybe ushintsha impilo yakhe understand ajike athathe yakho le mali umnikeza yona ajole ngayo amashende yenze zonke lezi zinto understand so ngeke ngisho ukuthi umqondo wakho ungakucabanga umbulala umuntu omenzele zonke izinto athatha imali yakho ayanikeza abantu ojola nabo ngiyacabanga umbulala lo muntu you understand so mangabe uthola uyafika endlini
uthi uyafika la endlini uthole umfazi wakho ushaya umene on top phela umuntu uthola umuntu loyo umngani wakho uyakwazi vele ukuthi uwonise emsebenzini bebenisebenza nonke uyazi ukuthi yena ofoni ungenile usebenzela kwelinye site understand but umngani wakho uyangithola uyazi ukuthi wena vele nje isiphuphu sakhe ungena ngosuku lokuthi off ngosuku lokuthi uyangena isikhathi sokuthi wenzani uyakwazi lo muntu lo uthi uyafika umfazi okushaya umene on top kwalowo muntu umngani wakho ende uyiphoyisa lesikhathi uzomatekisi unesibhamu ushayela ama long distance usebenza emashagini unesibhamu and one up always nje uhlezi mhlawumbe olodwa liphezulu yes mhlawumbe uhlezi lapha phezulu uyakwazi naye lo yes ngeke ngithi mina ungabadubuli bathola ubabambile because umuntu engaze fike ekuthenini usembulala umuntu uyayidubula yena usuke sekucabange wacabanga wangacabangela you understand acabanga ukuthi mina ngisilima ngenze lo muntu umngani wami lo muntu lo muntu ngimenzele kongilokwelini lo muntu ingane zakhe lezi zofa azahambisa ngiyazondla ngenza yonke lento lena yabo kuthi nje ekhanda kuthi and ekugcineni ucabanga kwazafaka nqengethe lo muntu ekugcineni uzoyibulala oqala ngani anibulala you understand angayibulali andubule mina beza umakhelwane qhuma isibhamu lendlu ngakhala wena bethi bafika lana umphakathi athola ukuthi ubulela abantu bafika nabo ngokuphapha bafika sebefuna ukubulala abazi ubuhlungu benhliziyo ukuthi buhambe bafikaphi uzuwenze lento lena ufikephi understand sebefuna ukubulala ngenzeni lo muntu ungibulele mina times 10 kunalokho engikwenzile okuncane you understand umuntu mvuthi angazi ngathi yes okay umuntu umthengele kahle lokuzana umuzi umthengele imoto umfaka umsebenzi umnikeze imali understand akathi umntwana ngisilima okay kume mina ngeke ngisho ukuthi uma ngabe uthi umuntu uyambamba ne uyajola umuntu ungambulali ngeke ngisho lokho unembeza wakho nokuthi usekwenza isilima kwakangakanani yabona bafethu mina ngeke ngikhuluma manje yabona nje umuntu ofumoto okujolela i-decision ifika mhla umbamba ngisho ngathi uyancenga ngisho ngathi wenzani icala lomjolo lohlezi icala lomjolo mina ngikhuluma ngomjolo umjolo hayi umjodlwana lo kuthiwa uzongosibiya ethi ubona umfazi akuhamba nogatsheni angiyona umjolo loyo mina ngikhuluma ukuthi umfazi wakho akujolele indoda yakho ikujolele ibambe indoda yakho benze blowjob indoda yakho bephekwa ngiyomena on yes uthi uyangena kweni people ichibu liphuma ulibone ngamehlo ipipi lendoda yakho liyaphuma liyaphuma and maybe uza wona uphethe imali chocolate nama knickknacks uzomspoil maybe uzomsurprise nje umuntu wakho uthi uyafika uthola abantu bakuyiphansi phezulu ama blowjob nama women you understand bese umphakathi uthi mshesene abantu mfethu akusebenzisi lokho akukho abantu bangenele indaba kuhle ukuthi uyibone enzeke imali yakho khona umuntu omelashisa umuntu obamba inkunzi nomuntu ogangayo odlulayo nomuntu wenzani you understand lo muntu kumela bola njengamanje sishadile sihlela endlini umuntu wami uyangijolela siyalo la endlini ngiyabaxoxela omakhelwana abayi-attend you understand sengimbulela namhlanje sefuna ungaqi petrol ke manje ngingaqi tire sefuna ungishisa yabo zonke lezo zinto lezo
zirong umuntu mejolile bayeke baqedelane aboshobosho akafa fana. You understand? Because ngeke umtshele umuntu ukuthi umuntu akumejolile wothi imizwa yakho leyo. Lo muntu umkhiphele wena umkhiphele 1000 vele zomxolela ngoba ayikho imali spending for yena ngihlala kini. Kodwa manje umuntu market siphala somuzi manje trip story umthengela imoto manje BMW umthengela i-RAV4 aqeda umuntu akujolela umondlela izingane yazikhokhela esikoleni lezi ingane zizalwa ngoba abahlukene fuka ukukhohlisa athana behlala ngami kwasha kwacima kanti yizo lezi zintambe ezenza. You understand? Ngeke mina ngithi umuntu ungambulali umuntu ezinjalo. Angisho ukuthi umbulali makuwukuthi inhliziyo yakho ithi mbulali impela makunhliziyo yakho ithi miyeke impela ungambulali. You understand? Because njengamanje kunabantu abasejele manje sikhuluma. You understand? Uthe fika maybe umuntu esifazana, uthe fika ethi uyangena endlini wathola indoda iyajola. Ilele nomfazi. Nomunye umuntu omnganayo. Wakhipha maybe wakhipha umgwaza, wakhipha isibhamu umdukule, qedwe waboshwa lo muntu. Lo muntu akanatsala wafika. Akanatsala nje lo muntu loyo. Uthola ukuthi umfazi uyasebenza. Mina ngiyindoda ngisebenza. Ngisebenzisa amaphawazi ukuthi mina ngiyindoda. Ne? Ngithatha ikhadi lakho ngihlala kumina ikhadi. La endlini la kumele kwenzeke ukuthi nokuthi nginekwelede endaweni ukuthi yena endlini kwenzeke ukuthi nokuthi ngisebenza wena. Uyiphoyisa or uyisosha or usebenza somewhere. Sebenza kabuhlungu naye ke la yena yamgqokisa lo muntu uyamfida. Uzomnikeza imali ukuthi ahamba ayokulobola. Ahamba ayokulobola ngamandla akho. Phinda kutshontshele futhi imali. Hamba jole ukhonza umsebenzi ngingenisa amantombazana endlini. You understand? Uyakwazi ukuthi uyiphoyisa. Uyakwazi ukuthi uphathe isibhamu usebenza ngekhaya. Uyakwazi futhi ukusebenza kuyikhandla. La endlini udliwa wena, ulalwa wena, unywa wena la endlini. Unane ingalo hamba imithisi yonke le ndawo. Uyamxolela lezo ngane uyazonke eqhokisa. Maqeda thatha leyo mali. Anikeze ife. Uyaphuza njalo. Yamnikeza leyo mali awuna nkingi yena wakho. Uthi afike endlini ndolele ndoda. Ujolele nomfazi. Kumele nendoda. Indoda. Elena ndoda. Mfethu, umjolo ne. Fair. Ayikho nje lento ayi lapho sasebonakele ngempela lapho mawuthola indoda lena. Cha ngizobela ngoba ngempela kusebonakele hayi ukuthi ngiyamvuna ukuthi like uright mara nobulili bakhe or something. Manje uyabona umuntu okutshontshela into yakho uronke. Yes. Lo muntu ukutshontshela imali, utshontshela isikhathi sakho, utshontshela inhliziyo yakho nesitho sakho. Leso navumelana ukuthi okay njengamanje mina ubunqono bami bubona wena. Yakutshontsha lo muntu umnikeza umunye umuntu. Ngisho wathi ukulele nomuntu and manje kuyenzeka ngempela. Uthola ukuthi indoda sijwana ngindoda ukuthi nomfazi. Kuyenzeka lokho uthola ukuthi indoda ihambe iyotshontshisa iyokudumusa le bayihlokoza. Kodwa ile inomfazi. You understand? Iyayikhipha ring yayibeka somewhere. Nibuye endlini ayibuyisela. Umfazi phandle kodwa la ekhaya zenza into. Kuyenzeka. Akhona amadoda njalo. Abantu baqambela usathana mangayilonke lento leyo kuhlanya la. Akukho. Ngeke unomfazi. Ibumbuzi imnanda ngami ndoda. Uhamba ukuhlanya lokho. Ukuhlanya. Hawu kuhlanya. Bafethu Smoke kuyoda. Nami ngabe unestory mhlambe noma unenkinga ngathi story. Unenkinga yeke yakuvelela efana nalesikhuluma ngayo manje. Yabo othandayo ukuthi vele kubantu yabo ivele kubantu sikhulume ngayo yabo abantu bekululeke la odinga khona ukululeka izinto ezikanjalo. Ungaxhumana nathi nayi number screening office number xhumana nathi kwi number leyo sizokuthatha nesikhulume nawe hlala nawe la Phungalenja TV sikutholele futhi abantu abazokhona ukuthi bakusize bakululeka ngokwengqondo nayo yonke leyo nto bokuthi udlule esimweni esikanjalo awukholula siyazi ngempela but we as people we have to help each other ne khona sizohlala sonke siphilile si right. Kanti ke makuthi umuntu unebusiness. Yes, nebusiness futhi. Munebusiness ufuna ukuthi livele nalo futhi kubantu contact us nanso number screen futhi nayo ku Facebook
Phungalenja TV, TikTok, Phungalenja TV, YouTube, Phungalenja TV, yonke indawo Phungalenja TV. Uyasithola inamba nansi escreen iyafoneleka, iyaWhatsAppeka, yonke leyo nto. Mengabe futhi uyacula, uyasina, uyadansa, uyathakatha, uyahamba ebusuku ugqekeza emzini yabantu, nje uyi-drug dealer, kusondela kuthina yabo. So sibiza amaphoyisa akubophe. Yebo. Sondela kuthina ke nazo futhi nama details on screen kanjalo ke mase uxhumana nathi sikusize. Yebo. Kanti ke makuukuthi ke une story maybe ke kade wenze imisebenzi engekho izinto ezingekho right phambilini o kade umuntu uyabona nje mawuthi ne story ufuna ukuthi ululeka abantu ngazo maybe ufuna ukuthi ubonisa abantu ngempilo ungasithinta kuleyo number escreenini uzohlala nathi phansi sikhulume ngezinto ezibucayi ezithinta njengoba namhlanje kade sikhuluma ngokuthi umuntu umbamba kanjani uma ngabe kujolela akukho okudlula ukunikeza umuntu isikhathi mawukuthi umfazi wakhe yakujolela indoda yakhe yakujolela inikeza isikhathi esi enough bese uba nobufakazi angithi uyazi ukuthi mangabe kuthiwa umuntu wakhe yakujolela uyabuyela emzini uyobajela ukuthi nangu umuntu ngimbambe ejola usenza emva kwalokho ngakho bacela leyo nto ebaleka umuntu wakhe ejola inzwabetha ayikazi yasebenza nasekhotha ayisebenzi inzwabetha kufuneka umuntu onobufakazi you understand ilokho nje ongakwenza umuntu wakhe ekujolela zama ukuthola ubufakazi ngokuthi umnikeze isikhathi you understand manje ukuthi ke umfazi noma indoda unoma wengane onedrum baby mama o sizohlala nathi sikhulume ngaye singambiza futhi umuthanda sikhulume naye simkhuze simbonise ukuthi empilweni kwenziwa kanjani because okugcineni ingane iyadinga uthando luka mama iyadinga uthando luka baba even ningasekho ndawonye yes kunjalo ngithi so bafowethu makuthi khona indaba ofuna sikhulume ngayo gcile kuyona woza nayo noma ngabe kuthiwa ingane kanti ke ungaba futhi anonymous mukuthi uthanda ukuthi uvele ukuthi ubani ozinaleyo ndaba kanjalo yabo mina I will represent you ne ukuthi mina kanjena ngizokhuluma noPhungalenja ngaleyo ndaba yakho leyo ne ube anonymous ube ngimva kwami yabo ngicover up and then senze yonke yes phela ama-mask lapha Tom and Jerry. Yes, manje sizokho izinto sezilula. Siyabonga bafowethu. Till we meet again. Nibe right, stay safe. Man. Yeah. Sebenza. Ngiyakhala mina. Okay guys. Till we meet again. Nibe right, stay safe, healthy. Nibe right. Please subscribe, like and comment. Yes. Number 1. What's up? Hi, man.